Ushasha, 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 ushasha. Sisi njani? Ngiyaphila njani futhi? Hayi, ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Ngudlala. Yimi lo engikubone ku Facebook ngithi ngizothenga imota. Uzothenga imoto? Yeah, imi ngithenga imota. Hayi manje Soweto ama-taxi ngisuke ekseni. Ama-taxi ayahlupha. Manje uzothenga imoto. Hayi imi ngithenga imota. Yimi ngizothenga imota straight. Imota yakho na le? Ikhona iyo leyo. Awu, ayinhle. Ayinhle yiyo straight yiyo. Hayi imoto yafunakala. Iyafunakala isi straight. Manje wena wathengisa imoto ungumfazi awuna ndoda vele. Indoda ingena lapha ekuthengiseni kwemoto. Hayi sengisitsho nje phela ngoba sometimes kuyadinga ukuthi ngibe kwazi ukuthi unendoda wawona mawungena ndoda sesiya deal lethu ramba kathi uma imota nebhini ephantsha sengubiza yabo. Ufuna uzothenga imoto noma ufuna uzothenga indoda? Hayi akunjalo ngizothenga imota. Ayona ngiyayithanda iveni futhi. Manje manje ama-card box yaba nama-card box ayisaqedakali. Weyisemsebenzini khona into abiyenza beyilayisha something. Bulayitsha. Hayi mina ngithengela ukulayitsha manje. Ngifuna nje antabona ngifuna nje ukuthi kuthiwe nginemota nje antu lapha kuyabe kuhlala usigidi lapha. Usigidi wabehlala phambili lapha nobuhle emuva. Ukugroova kwangikhona khona lapho. Ngiyakutshela sabe siphuma sithi Binoni siphume sithi Tafanten sithi Thembisa ubusuku bonke vele kuyimi yami ngusiteering. Okay, kudala ngiyakuzwa. So manje ngoba ulanda uzothenga imoto nayo iyathengiswa. So ngidinga ukuthi senze i-transfer imali because ngibona ngani imali awuyiphathanga nje. Hayi inkinga yakho khona lokuthi ngiyesaba phela indawo le bengingayazi le ukuthi manje ayebo yabanje inkunzi la. Yebo. Yona nje imali imoto le 150 rands 150,000. Hayi inkinga ukuthi imali ayidotshwa kodwa okwamanje bengingakubambisa wenginakho lapha iphone. Apho ungazongijwayela kabi. Ushuthi ungasuke sothula nto uzongibambisa iphone for imoto. Hayi phela nje sasithi uyithi into ekubonakala ukuthi into ngiyayifuna. Uqala umoshela isikhathi uthe wena ulanda uzothenga imoto. Then manje ubuphethe lo popodwana lo cabanga ukuthi ngathi ngabamba lento njengemoto. Inkinga phela mina i-dream car yami nje ngiyibona ku Facebook kanti ngabona imoto engiyifunayo yabo. Ngathi ngasukuma phansi ngathi le moto angifuna uyibona ngempela. Into oyifunayo? Ulanda uzobona la ulandanga uzothenga. No, angithumele sikhulume. Mina lapha into engilandileyo imoto ngithi ngifuna i-dream car yami kumele sengibone libhakeni ende ngimele ngisebenze ukuthi ngomunye umnyaka ngithenge. Kanti manje kuyahlekisa. Hayi ngiyalingwa Nkosi. Hayi ngiyalingwa. Kodwa ngizomene ngisebenze ngimbe imoto bengiyifuna kuzomene ngiyisebenzela maybe nganthatha 10 years ngiyithenga le moto. So into olanda uyeza la kuzobona imoto eyisifiso sakho sokuthi uyithenge ngokuya kwesikhathi. Hayi ukuthi ulanda uzothenga. Bengizoyibona ngibone kanti ama pictures sometimes na Facebook abantu abathembi yabo. So bengithi ngizobona kahle ukuthi imoto yiyo engiyifunayo yini yabo. So ikade ngikufuna khona lokho. Hayi kodwa yona yiwona ngisingaqhubeka sikhuluma kwamfana into wesithi wena awukho sure ukuthi awunandoda kanjani yabo. Singayithatha khona nawe uyabona. Akunankinga futhi makuukuthi uready ufuna ukuthenga imoto manje. Ayazi le nto. Hayi phela noma usungihleka sungenzisele. Yazi abafana baseGoli. Wona usungihleka sungenzisele phela manje ngoba besikhuluma kade wena manje ufuna ukuthi igcine ngisheze ngezinto engingazaziyo khona la. So shuthi usuke Soweto landa uzobuka. Hayi uyabona sungenza umuntu ongacabangi sungenza mina umuntu ongenalutho mina umuntu ongakwazi into ayifunayo. Manje masifuna kwala ngiyazikhohlwa na imoto ngeke ukuyithenga kwama ngihlanye kwaba nje ngiyedile khona la ngiyede ngikurikide mina mawungangazi mina ngudada phela ungazikani ngiyakurikida mina bezokudlala ngami ngiyakurikida phela so mina kunjani ngiyakurikida vele mina ngiyakutshayile khona la bezokudlala ngami uzongimisa la ngishona ngimile ngithi ngilinde wena mina uzofika ngiyakuchaya ngihambe Soweto ngenyawo futhi ngithenga kuyedile nale nginemoto le ngithenga kwenze into uthi nemali ukuthi ubuyele Soweto unayo manje nama wethu manje uthemisa mina ukunishaya khona ubuqinisile ama-taxi kumele ngingene ejoza ngithi noma kuyitheni ke ma kunjani ngicela uye kungilenga ke
wangimoshela usuku lo. Mina isikemu lezi isikemu straight. Isikemu ve. Manje unithembisa nokungishaya. Isikemu. Ushasha ngomenzani ushasha. Ushasha ngomenzani ushasha. Ushasha